Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe igama kuPastor Channeling Flick. Okubalulekile okufanele sicela kona kukodwa ukuthi le number isebenza kuphela uma ungumlandeli we-channel. So 9 ntambama kuma-calls uyafona WhatsApp yabo. Uma ufona-ke umuntu oyayezethula igama noma nendawo oqhamuka kuyona bese uhlala nje udabela ukuthi nako ufuna ukusizakala ngako yabo kuphela akukho okuningi. Sibheka la uThandeka Hlongwane sawubona Pastor ngicela ukubuza la kushona uphupha umuntu ongasekho ephaka isijingi ekhaya bese-ke esakho esishiya ebhodweni. So liphupho lesi sizolibheka kayi-2. Sizolibheka ngokuthi njengamanje sizolibheka ifocus yethu izolomba ukugxila sizogxila ekuthenini kusho ukuthini uma eziphakela ukudla lo muntu ongasekho yabona. Then later on we will do another video where sesikhuluma umuntu ongasekho ekushela ukudla manje wena yabona. Number 1 ngokwesintu uma uphupha umuntu ongasekho siyithele njengo Paul uhluma eziphakela ukudla ngoba so nelichaza ngenzeka umufi kumele enzelwe isithebe yabona. 2 omunye angayibeka kanje uma uphupha umuntu ongasekho ngawo Paul uhluma eziphakela ukudla ngoba lo ngasho ukuthi ngenzeka usuke ukhunjuzwa ukuthi wena ukweleta ukwenzela umufi isithebe asikhalelayo noma esikhalelekayo yabona. Kodwa 3 asivale kanje kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho uphawu oluhle futhi uma eziphakela ukudla ngoba lusho ukuthi kungenzeka umufi usamukele isithebe noma abilade uma kungukuthi kade nisanda kusenza esikhathini esendlule mhlawumbe iphupho leli lingavele uthothi ubona umufi eziphakela ukudla edla ngoba kade nenze into esithebe noma kade nenze into ezilade kunomsebenzi mhlawumbe ningenakwenza madu esikhathini esendlule yabona. Siyabonga-ke besibheka la uphupha umuntu ongasekho ephaka ukudla eziphakela ukudla dishing for himself or herself. Siyabonga. Stay blessed.